Sanibonani, igama lami ngudaba lwentabamlilo. Sekufuna lo daba lokuthi ngendlela engibona ngayo. Namhlanje ke kunesimo esithe ukungithinta impela nami ngisizwe eredweni. But ke into engizoyisho nje ukuthi mina abantu besifazane zikhumbuleni ukuthi ningobani, nizokwenzana emhlabeni. Yekelani ukuhambeni gijimela izinto eningazazi zazini nina. According to me, umuntu wesifazane eyedwa is equal to 2 men. So nina niyathanda ukulona ufuna ukuyicomparison nabantu besilisa, nibe nazi kahle ukuthi ninamandla ngaphezulu kwabo. Wena uyi-magnet, I am the electricity. I charge you, you pull me. So you pull everything to you. So you have to understand this ukuthi yonke into wena umuntu wesifazane unamandla. So umuntu wesifazane oyedwa ulingana nabantu abawu2 besilisa, but nina nibhizi ngala futhi nifuna ukuyifanisa nabantu besilisa. Yekeni leyo nto abantu besifazane.